Uthi uyiNazaretha kodwa uphatha imithi yentando, uphatha ichitho, uphatha imithi kodwa uthi uyiNazaretha. Kwahleni. Uzibiza ngomKristu kodwa uphatha imithi yentando, uphatha imithi yechitho. Kunabantu abangena kuwe bezofuna imithi yentando. Kodwa ngapha futhi uthi wena uyiNazaretha, wena ugqoka ingubo kaShembe emhlophe. Uye ethempelini ngeSabatha uyokhonza uNkulunkulu, uphatha isihlabelelo, uhlala ecansini, uhambe nohambo kodwa umthakathi. UmKristu impela wena, uyampela nje uyongena etendeni impela nje kusonto abantu amakholo esontweni nawe, uphatha ichitho, uphatha nentando. Yini ningavele nikhonza uSathane ubaba wenu uyihlo wenu? Ngoba abantu badala uNkulunkulu obanika inhliziyo yokuthanda. Nina niyakwengeza nakusugarcoat manje, niyakwengeza lokhu manje ni orchestrator nina olweni uthando lasesihogweni lobumnyama. Siyazi isigodi sosizi kini nabathakathi ndini. uyiNazaretha kodwa uphatha intando, phatha ichitho. Kunabantu abeza kuwe bezofuna intando ubanike. Hawu, phela kuba uNkulunkulu akekho. Hawukoba akekho uNkulunkulu. Mangase kuthiwa wena mawufile uyolinqoba ithuna, kuba uNkulunkulu akekho impela. Uphatha intando. Ufuna amadoda ebezithivili zabafazi bawo, amadoda ebezithivili zamakhosikazi awo. Ngoba kunamadoda aphile enqeni, umfazi wakhe uyamgqabalazela ngesenzo. Yamgqamalazela ungaphansi komfazi wakhe. Yonke into esho umfazi wakhe uthi right ngoba wadliswa ngentando, wadliswa uwe wena mkhunkulu ndini, wena mathananazana ndini, wena mthakathi. Wadlisa indoda yakho ufuna ukuthi izwe ngawe. Ukhona kodwa uNkulunkulu ongaphezulu konke. Usazophenduka amatafula ngale. Ngidlisa ingane zabantu. Yabona makuthiwa nje kudlisa ubaba wakho noma kudlisa ubhuti wakho omdala, uyambona kuvele kube isithingithingi sesithivili. Ujikele ngisho abafowabo, ajikele udadewabo, ajikele abazali bakhe. Ezonde bonke abantu egcekene ethande wena. Naze nabola noNkulunkulu wanyana nani manje. Senikwazi ukukhanda uthando nina. Ukuthi indoda ayibhekele yena yedwa nje. Mina lento la engifrustrate khona. uyiNazaretha kodwa uphatha imithi. uyiNazaretha njani eliphatha imithi yentando? Hayi ubolile wena. Ubolile nje. Kuthi ngoba uNkulunkulu phela uNkulunkulu. Kunabantu abangakudeserve nje impela ukuphila. Bese sikhuluma iqiniso. Ngeke ubulala imizi yabantu Mosi. Bulala imizi yabantu, uyabona lo muthi lo owufaka endodeni yakho. Wayidlisa ngentando. Ngiyakuthembisa. Futhi nawe unembeza wakho uyakutshela ungaba nenkani sesihogweni manje kuba usaphethe obuthakathi. Ngiyakuthembisa ukuthi mawuse wafa wena indoda yakho yaziyafa nalo muthi. Khona izwe la kayothi uNkulunkulu khona ukhiphe lo muthi lo owufaka kulo muntu. Lo muntu angizange ngimdale nje. Nikhanda nina ngobuthakathi benu. Nikhanda imithi, nifuna ukukhanda amadoda ukuthi indoda ibe isiyinga ingasakho, ibe isithingithingi sakho. La imxa khona nto uyiNazaretha. Uthi akholwa. UmKristu onjani lo ophatha intando, ophatha ichitho? Ubolile Mosi. Bolile, you don't deserve nje ukuphila nabantu emhlabeni wena. Bolile. Ngoba mina ngazi ukuthi ngenze kanjani umuntu oyiNazaretha athi uphatha intando. Nesigodlo. Phatha intando. Mhlawumbe mawuyiNazaretha ke una lokho leso sipho okwasiphiwa abakini. Yiba phela nemithi yokuphilisa. Hayi intando. Intando akusiwo umuntu okuphilisa. Intando upoison. Sukumbulala umuntu bomdlisa intando. Omunye uzegule benesifa efebulawe idliso likhule la ngaphakathi limbulala. Wena sifebekazi somthakathi ujike futhi wena uhamba ufeba namanye amadoda, uyophinga namanye amadoda. Ngoba kufanele phela mhla kufa indoda yakho lo wayidlisa, ufe nawe ngalelo la ngithatha intambo uyikhulu. Uhambe kanye nayo indoda yakho. Ngoba laba khoti laba futhi abadlisa amadoda ifebe imosti yabo. Ifebe nje.
ingakho ubona amadoda umakoti wakhe mayefuna ukuba intombazana uyintombazana, mayefuna ukuba wombona umakoti ozenzelayo indoda yakhe ithule. Udlisiwe lowo muntu loyo. Wobona udlisiwe awathula amadoda. Kunensizwa nje impela ngeke ithule nje umakoti wayephume ekaluza nje phakathi kwegceke ebakhehlo. Wakhehlo afaka inkehle ekhanda, uthi uphume eyiphundu nje ngekhanda. Indoda ithule nje ithule nje kube ilokhuze kube imboboti nje. Idlisiwe leyo nto leyo. Sidwedwe sephenti. Ngoba angazi amaXhosa namampondo namabhaca namapedi. Kodwa ngicabanga ukuthi nabo lezi ezinye izizwe banawo amasiko abo. AmaZulu umuntu oganile ngisho indlela aqoka ngayo iyehluka kunomuntu ongaganile. Kodwa umakoti usehuqa inkophe ngamehlo lento uyibonaphi? Uyibona ngelanga lomshado ukuthi le ndoda izoba isidwedwe salomakoti. Ngoba umuntu uhlala ethulweni efika nje emzini sehlele ethulweni siyageceza useyakhuluma ngama microphone efika nje emzini siyaphapha. Hayi. Thina sibabonile ogogo noma behamba emva kwezindle emzini laba bahamba emva bahambe bedonsa amaphente enqini egcekeni emzini. Uyabona ngake ngezwe enye intshumayelo anoma 2007 or 8 ekhuluma umunye umfundisi la ukuthi kunenyanga athi yathi yakwaMvubu ngapha eMbumbulu. Lenyanga lena uShembe wayikhombisa igodi zosizo ofika wayikhombisa la khona amadoda ayehlulwa abafazi bawo. Uthi afika abafazi behleli la emagxalabeni entanyeni. Indoda intamsi yakukubala ziyangaka lokungahamba emhlabeni. Lesifebekazi sesiphingi senja somthakathi siyakhuluma phekwa le ndoda lesithi wena wavumelana ukuhlulwa yimi emhlabeni. Kodwa kwakuyidlisile mhlawumbe indoda lenja. Ngoba yikho indoda enormal ephilayo engavuma kodwa ayegqoka ibhlukwe noma egqoka umathanda nje. Ugqoka umathanda nje ngaphandle mawuvela isishiphi vele noma isitibhili. Ugqoka umathanda nje umakoti wakho ngoba vele udlisile. Udlisile. Uvothobele nje singayinga sikala mthuthu sentotho viyane esithingithingi sesithivile. Kodwa ngithi wena unene endlisa amadoda zidleni zibeka amathambo. Zidla nje nizibeka amathambo. Uyazi uNkulunkulu. Sokhululwa uye zonke kulawo mathambo lawo. Ngoba nonakele zisha. Nidlisa amadoda mgodoyi. Nidlisa amadoda ngoba nifuna ukulawula amadoda. Umuntu esifazana akanikwanga ukulawula indoda. Zange ninikwe lokho umuntu esifazana ukulawula indoda. Wanikeza ukuthobela nokuhlonipha indoda yakhe. Anifune nini? Umuntu efika nje emzini segovo sethulweni siyakhuluma nqavu akasasabi ngisho ngoba kuthi umuntu mayeganile uhloniphe izinja zalowo muzi lowo efika nje ngoba le mfundo yenu le ebolile ezonifaka esihogweni yiyo nisebenzisa imfundo endaweni errong. Inkinga yini imfundo ayenzelwanga umphefumulo yenzelwa inyama. Umakoti efika siyagegetheka nje usineka amazinyo emzini efika nje khona obabezala la khona abafowabo umyeni wakhe khona ihlobo anti balomyeni wakhe azomgana suthe cha usiyasuma uthi ngci thiyasazi ukuthi umakoti akame phambi kwababezala uyagoba awe Nkosi yami ngazo mabami ngabenza kanjani umamkhulu saphila kumaka sekhe emhlabeni we obaba bebanca kunobaba ngithi obaba ngoba phela bathi bhuti kubaba kodwa abayizingane umamkhulu emdala engaka nje manje akalenza iphutha amakhuluma nobaba emethi ngci njengamanje uyafola gobe nina zinja nifuna ukuhlonipha amadoda enu anihloniphi imizi yalanganele khona imbongolo zezinja zasesihogweni lamadoda lawa inkobonga lezi ingcibongo lezi umuntu ethi ufundile nonsense uyini uyifundele mangabe umakoti wakho engakuhloniphi ekunikeza ukudla ngathi unikisha ekunikeze abanye bahloniphe emasontweni ngathi wagane esontweni uzomthola eguqa ke esontweni kodwa kwakhe akayiguqela indoda yakhe futhi uphakela indoda yakhe yodwa abafowabo bomyeni wakhe akabaphakeli ngoba uvela umyeni wakhe wagana umthakathi wesha. Nina zinja uyabona nina nadlisa amadoda noma nje ngicela ukunibingelela sanibona ngibingelelwe noma ngangizonda iqiniso kodwa lo sala limile emhlabeni ukuthi nina nizinja zabathakathi nimgodoyi nina nofela esihogweni nasebumnyameni ndlisa amadoda
namadoda ayizithingithingi le bona ukuthi lento le inteke namsebenzi walutho le ndi-anda nje kahle kahle lento le ngoba uyabona umsebenzi we-anda awukho angikwazi mina umsebenzi we-anda ukuthi yini siyawathenga akhona uthota seziyawu-14 kodwa angikwazi umsebenzi we-anda mina ukuthi i-anda